Wey'ngane zakwethu, ngiyathemba ukuthi niyaphila kuzo zonke iy'ndawo la kuzofunya khona le video. Igama lami nguMsizi aka Inkosi yo-Admin. Uma uqala ungena kule channel, qinisekisa ukuthi usubscribe uzokwazi uthola zonke izinto engiyiphostayo-ke kuyona-ke le channel. Wey'ngane zakwethu, uyabuya-ke umcimbi igcwalisa Spring Picnic. Kunendlela entsha-ke entshasha okuzoselekthwa ngayo-ke i-top 10 yabaculi bakamaskandi abazoba-ke yingxenye-ke yabaculi abazonandisa-ke kulo mcimbi omkhulukazi. Yazi ukuthi unyaka ophelile kwawukhona ke lo mcimbi, futhi ke indlela ababeselecta ngayo kwakungabaculi ke abana abanama followers ke angaphezu ke kuka 200,000, mawukuthi ke mhlambe angenzi ke iphutha, wey'ngane zakwethu. Nakho ke kuthiwa abaculi abazoqashwa ke kule event, umculi ke wey'ngane zakwethu onengoma noma ke onengoma enama views ku YouTube angaphezu ke kwemiliyoni, wey'ngane zakwethu, ey'ngomeni ke agcine ke ukuyikhipha noma ke kwi-album agcine ke ukuyikhipha eyodwa ke, wey'ngane zakwethu. Abantu abaningi bakhulumile ke ngale noma ke ngale ndlela okuzoselecta ngayo. Abanye ke bayaphikisana nayo, abanye ke bayavumelana. Nangomunye uthi ke hayi ke, le criteria engathi hayi ke ngeke ke ayinhle kahle, leyaseqaleni ke yayinhle, iyekweleni ngoba ke ibi right nje. Hayi, umuntu asho ke mefuna ukuba yedwa emcimbini wakhe. Nangomunye uthi ke noma ke nangomunye uthi ke wena ke ubulawa insango ke, awu, lo uyikhulumela ke into yakhe, wengane zakhe, ake simdlule. Nangomunye uthi ke I think babona ukuthi kunabaculi abanama hit song, but ke because abanabo abalandeli ku Facebook bagcina ke bengangenile, so le I think ke ifair. Mina ngifisa ukuthi ngizuvo lakho nombono ukuthi ngicabangani ke ngalo daba, wengane zakwethu, pha ku comment section. Mina igama nguMsizi aka Inkosi Admin, mfana phansi le ejozini kwamhlabuyele. Ngamina sengiphuma kanje, okwakho ucinezela usubscribe uzowathola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Angigcini nje ngokuphosta iy'ndaba ke zikamaskandi, kodwa nezinto ey'ningi ey'trendayo lezweni lethu ke lase-Afrika noma ke la e-South Africa, ngiyakwazi ukuthi ngikunike zinjengoba ke zinjalo. Sengiphuma kanje.